Hayi wenduna zami ningakhathazeki. Seliyaqhuma ithumba. Uyabona izinto maze ihamba kanjena ithumba lisuke seliqhuma. Wonke umuntu okhulelwe usuke sezobeletha ngalesi sikhathi. Ngoba mina bafethu ngizokusho lokhu kunina. Ubuhlakani engibusebenzisayo njengamanje ukuthi ngihole leli qembu bungaphezulu bobuhlakani obungasetshenziswa umuntu. Uyabona? Mina ngikwazi ukusebenza nawo wonke uhlobo lomuntu. Even ngisho nabe ngibaziyo ukuthi abayifuni lento engiyenzayo engiyenzela iqembu. Engazi kahle ukuthi abayifuni, kwabona ngibathatha ngibabekela eduze kwami. Akekho umuntu engimkhombisayo ukuthi hayi wena kunjani njani. Wonke umuntu ngimsondeza la eduze kwami ngoba ngiyazi mina ukuthi ukuze uphumelele empilweni udinga umuntu ohlakaniphile, ohlakaniphe kakhulu, udinga nongahlakaniphile kakhulu ngoba yonke imibono yabantu ngokwehlukana kwabo ibalulekile. Uyabona? Yingakho la eqenjini ungakwazi ngithi ing noma ngiphambane nomunye umholi. Umuntu engiphambana naye mina umuntu osuke sengiqonde ngqo personally njengalo mkhulu lo wakwasishi. Njengoba sengiqonda kanjena nje eze ngifonele esayidini ekhuluma wonke lo nyakanyaka ayikhulumayo engiyirekhodile yonke ngoba ngifuna ukumkhombisa ukuthi ucabanga kancane kangakanani. Ingqondo yakhe iseyingqeni ayikho la kufanele ukuthi ibe khona. Bafowethu akuseze kuba isikhathi esingakanani ngihola leli qembu ngoba ngiyabona ukuthi kunempi ebhekene nje nami ngqo. Le mpi le ebhekene nami ngqo ngisazoke ngibeke phansi intambo zokuba usomlomo ngibhekane nayo ngqo ngoba ngiyayibona ukuthi le mpi le ibhekene nami ayibhekene neqembu. Kubulawe iqembu ngamabomu ngoba kuliwa nofakude. Kunabantu la ababe nethemba lokuthi bazothola lesi sikhundla sokuba usomlomo ngesikhathi kukhethwa umhlengemali. Mina icala engilithwele la namhlanje ngithwele icala lokuthi mhla kuhamba uqhosha yimi ngaphakamisa igama likaMhlengemali ukuthi kuba uyena oholi iqembu. Ngayeka abantu ababelindele ukuthi kuzoba yibona abaholi iqembu emva kwaqhosha. Ileli icala engilithwele. Into ebuhlungu ke njengamanje ukuthi kusetshenziswa ukungazwani kwami nomhlengemali ukuze kudungwe iqembu likaMhlongo libulawe liqedwe. Uyabona? Ibhlungu lento bafethu ukuthi uMhlongo kunabantu abathembile ukuthi bazomholela amabhrentshi. Abantu abathembile ukuthi bazomsiza ukuthi akhuphule izinga lomculo wakhe lifike la okumele ukuthi lifike khona. Kanti labo bantu babheke ukufeza inhloso zabo ezizovuna bona, ezobhenefitha bona, hayi ezobhenefitha iqembu. Ebese thina abantu esifuna ukusebenzela uMhlongo ngeqiniso singatholi ngisho isenti. Mina mangakhuluma la kunina ngikhuluma ukuthi mina selokhu ngalandela osaziwayo. Malini esengiyisipendile. Nonke ningabamba ongezansi. Mangakhuluma ukuthi selokhu ngalandela osaziwayo malini esengiyisipendile. Malini esike yeza kimi akho ngisho lilodwa isenti elimnyama elike leza kimi. Ngobani ngisebenzela ini iqembu futhi lento ukuthi mina uma ngithi ngumholi bese ngithi ngifuna kugqame mina kubonakale mina phambili ayikho kumina. Mina ngisebenza nawo wonke umuntu engimbonayo ukuthi unenhloso ezinhle zeqembu. Uyabona? Wonke umuntu engimbonayo ukuthi lo muntu lo ufuna ukuthi iqembu nani ningofakazi nikhona la. Wonke umuntu engimbonayo ukuthi unenhloso ezinhle ngeqembu umuntu engisebenza naye. Even kwayena usishi lo uthema ebuya ngoba waliduba iqembu since kuhamba umhlengemali itheku lafa la phansi. Uthema ebuya ethi Nduna ngifuna silungise iqembu, silungise itheku. Ngamamukela sayikhuluma leyo nto yokulungisa iqembu. Kodwa usishi usuke wathatha yonke into ebesiyikhuluma nemicabango mina enginayo ngeqembu wagijima yena wafuna ukuyi-implementa phambili esebenzisa indlela ewrong. Phezu kwalokho ukwazi ukuhlanganisa abalandeli beqembu ukuthi bengithuke bengihlambalaze abanye beze bengisongele ngisho kungisongela ekhona aphinde yena ebagqugqumezele ukuthi abakwenze lokho ekhona. So ke
bafowethu masifuna ukulungisa la kuzomela ukuthi ngelinye ilanga ufaka ukuthi ayibeke phansi izintambo adile nalensila le ebhekene naye ngqo. Uyabona? Adile nalensila le ebhekene naye ngqo aqede ngayo. Futhi nginesiqiniseko salokho ukuthi mina mangabeka phansi izintambo manje ngidile nalensila ebhekene nami ngqo ngoba lokho nginesiqiniseko sakho sokuthi abantu abaningi bathwele lengqondo endala. Uyabona mina ngesikhathi kwenzeka leya mpi leya yokuthi ngihlaselwe lapha ongoye ngihlaselwe umuntu nje umfokazana owangihlasela beyiplanile lento nalabo ababeyiplane nayo ngendlela okwenzeka ngayo ila ngavuleka khona amehlo kusukela ngalelo la ngavuleka amehlo mina ukuthi la kuMaskandi izimpi zakhona ziliwa kanjani sengazi kahle ukuthi impi kaMaskandi iliwa kanjani kusukela lapho mina ngafunga ngagomela ukuthi akekho umuntu oyokaphinde asabise ufakude noma songela ufakude kugcine yena. Uyabona? Lokho ngakufunga kusukela ngalelo langa namanje futhi ngisakufunga. Akekho umuntu oyomelana nami angisabise angisongele enzeni kugcine yena. Noma ngabe kuthiwa ngimthintanga ngezandla kodwa ngandlela thile ngoba ngithandaza uNkulunkulu engimthembayo. uNkulunkulu uyodila naye ngendlela enhle nemnandi. Uyabona? Ngakufunda lokho ukuthi nje la kuMaskandi mawuxabene nomuntu fanele wazi ukuthi leyo mpi leyo ngeke nize nilwe ngezandla noyilwa ngawo lonke uhlobo lwendlela yokulwa eningayilwa ngayo. Ngelinye ilanga abaholi ngifuna nazi kusuka namhlanje ukuthi ngiyomemezela ukuthi ngiyayibeka phansi intambo zoba somlomo ngifuna ukulungisa lonke lolu khondolo lolulwa nofakude lusebenzisa iqembu ngilukline lonke ngilukline ngilibekele eceleni ngeke uze kungihlula ukwenza lokho ngiyokwenza ngelinye ilanga. Ngifuna ukunazisa namhlanje ukuthi nikwazi lokho ukuthi ngelinye ilanga ngiyayibeka intambo ngiklinane nje nalolu khondolo lolu oluhlangene ngofakude ngizoluklina. Anginalo uvalo ngalokho futhi akudingi nokuthi ngize ngifike kuleyo ndawo. Ngiyokwenza nje lokho ngokukhulu ukuzethemba futhi anginavalo anginakwesaba ngalokho. Ngiyazi mina ukuthi impilo yomuntu inye. Uma ngizosatshiswa umuntu engisongele kusho ukuthi kuningi akucabangayo ngami. Akumelanga ke ngihlale phansi ngisonge izandla ngathi ukhisimusi. Umuntu mayekwazi ukuhlanganisa abantu abahlanganisa ukuthi abantu bekhulume kabi ngegama lami bengisongele benze zonke izinto abayicabangayo ngegama lami kufanele lowo muntu ngimqaphele lowo muntu loyo. Uyabona? Lowo muntu loyo asihlangene naye ngezinto ezinhle zokwakha iqembu. So ke ngiyanitshela abaholi namhlanje ukuthi ngelinye ilanga ngiyayibeka izintambo zokuba somlomo ukuthi nje ngidile nalokho ukungcola lokho okubulala iqembu likaMhlongo kusebenzisa igama likaFakude. Ngelinye ilanga niyokubona lokho kwenzeka. Hayi weFakude lalela bhuti lalela izwa kahle. Angikabizi umuntu ngasiduma ngadelela umuntu kodwa wena uyadelela njengamanje. Awuyona insizwe enkulu uFakude. Mhlambe lawo uhlala ubasabisa ubasukela ngembese babe kusaba mina ngeke ngenze fokholo. Mawuthanda ngingeze ngisho nala ukhona eGoli. Ngeke ungenze next ngiyakutshela namanje. Engikukhulumayo njengamanje ngithi kuwena mina ngizwana nawo wonke umsindo. Mangabe ngibona ukuthi into izongibangisa umsindo ngiyengixolise ngiphume kuyona. Kodwa namanje usagiya ngethambo lami usagiwa qephuza angikwazi kanti uthini oyifuna la kumina. Ngoba ke mina ngisidomu wena uhlakaniphile. Kodwa uhluleke wancama ukwenza into zeqembu. Akho ngisho nayiyodwa into esile osuke wayenza nje ngayibona ukuthi wasebenza kuFakude la. Lento yokuxova iqembu awiqalanga wena manje wayiqala kudala kuqhosha. Kwaze kwaba uqhosha uyakhishwa uyahanjiswa. Wadlula lapho wazokhipha umhlenge ngemali. Umthetho wakho leli qembu lenze lakho wenza noma yini othanda ukuyenza. Wena sakunikeza umsebenzi ukuthi ubusomlomo hayi uxova iqembu. Awenza umsebenzi owakhethelwa wona abalandeli hayi lo wenza njengamanje. Ngaphandle ke mawusukhethelwa omunye umsebenzi ungasitshela. Leyo ongibiza ngesidomu usungena kwenye indima manje.